bafowethu into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Bafowethu, ngibona kuney'ndaba ey'trendayo kakhulu lapha nalapha kwezokuxhumana. Angizazi noma ziyiqiniso noma zamanga yini, kodwa ingakho ngikhetha ukuthi ngizofaka lesi sithi Mchunu at the center of Mash and Mash internal investigation story. Below kwase kuyabhalwa okubhaliwe. Eyazi bafowethu, iyanhlaka-ke lento. Ngisazobheka futhi ephejini leyayo-ke nje iMash and Mash ukuthi ikhona yini into ekanjalo, ngabe iyiqiniso. Kodwa engikubonile ngibheke lapha ephejini lika King Zoso ukuthi naye ubhale nje, akubhalile uKing Zoso lapho ukuthi hayi impela kuthiwa uMacingwana uxetshulwe amadiski, kodwa ingane wambiza ngesibongo sama wakhe akakasho lutho, ney'ntatheli zingamxini, zingalokho zembuza imibuzo. Angazi-ke kanjani, kodwa ungathi kuney'nsolwanyana ukuthi kukhona akumukelile phela okuyinkece. So-ke asikwazi-ke bafowethu, ungabe niyakhumbula ukuthi ngake ngenza ividiyo phambilini ukuthi yazi bafowethu, umzabalazo wethu kuzofuneka ukuthi siwuvikele, siwuprotecte thina, ngoba iMash and Mash i-revolutionary yethu, umzabalazo wethu thina abantu oyiqhelenisayo kanye nepolitiki, awuhlangani nepolitiki, kodwa baningi abantu abama-politician nabamalandeli bepolitiki abakuwona bonke abawulandelayo, because bonke abantu banama-political parties wabo abawalandelayo nabawathandayo abangawavotela. As much as nayo ngizwe siyazi ukuthi iqabane uyi-ANC, siyazi ukuthi uPhakela Umthakathi uyi-IFP, siyakwazi lokho. So-ke akusiyona inkinga-ke lokho-ke ngani kwethu. Baningi iy'nhlangano ey'ningi ey'hlukahlukene ezisapotha lo mzabalazo olwakakhulukazi nama-illegal foreigners abokuhamba abangenazo izincwadi la ezwenikazi lase-South Africa. Kodwa okuthusayo ukuthi kungene le mbiko yokuthi oMacingwana engathi uyasolakala ukuthi kukhona izimali aziresivile there and there. So-ke iMash and Mash iyafunga yagomela cha ngeke isakwazi ukukhoxisile ukuthi isebenzisane naye yenze uphenyo ukuthi ngabe lezo zinto zenzakalile yini na. Kodwa ngicabanga ukuthi uyena ungizwe kufanele ukuthi akline igama lakhe, ngoba uyabona ngani kwethu awukwazi ukuphila njalo uhlala uphila ngokusolwa. Umuntu nomuntu kufanele kuhambe isikhathi ukuthi akebuya akhule. Izinto uzenza usewumfanyana usakhula, ngeke njalo uyakhula wenzwa zonke lezo zinto njalo uyasolwa ekwenzeni izinto ezinobuqophololo nengathembakali kanjalo kanjalo. So-ke sizwe ukuthi kuhamba kanjani, sisazophenya, asinaso isiqiniseko, nathi sisazobheka nje siphenye sithole ukuthi ngempela ikhona yini into emsondelisa nokuthi ukomelile. And nikhumbule ngani zakwethu ukuthi vese laba bama-politicians abekho happy kahle ngeMash and Mash, abekho happy since phela iMash and Mash ixosha labantu abadlayo ngabo, ngoba siyazi ukuthi ama-illegal foreigners amaningi ayakhokha kulaba bezepolitiki. Bakhona lana nje ngenxa laba bezepolitiki noma ngamaqembu athizeni, and akusiwona wonke amaqembu ezepolitiki aneme. Nayo nje i-DA zayengakhuluma kahle ngayo iMash and Mash also as well. Angikhumbuli i-ANC iqala iphumela obala ikhuluma obala ngeMash and Mash, but bakhona futhi abeqembu likakhongolose abaphumela nje obala bathi abahambe abangala. Kodwa bese ukuthi izikhulu eziphezulu lapha ungathi azikho kahle happy ngendaba ngodaba lwayo iMash and Mash. Okusho ukuthi-ke ngenza ukuthi imali kungenzeka idlaliswe ukuthi lo mbutho weMash and Mash ucishwe ungakhanyi ngoba uphazamisa abantu abathizeni. Sithembe-ke Macingwana ukuthi ngempela awumukelanga yini imali sezwakithi, ngempela izinsolo uklini nikuzona, ngoba sizofuna ukuzwa uvo lakho, ngoba nola ngomhla ka-30 izinsolo zokuthi wena wawuhlangane nomuntu awusange uphumele obala wena vele njengophela Umthakathi cha kwenzeke kanje.
wagcina nje ushona le nale wangaveza ukuthi yiliphi isayidi lakho olaziyo. Kodwa-ke angithandi ukungena kuma-allegation akanjalo ngempela, since ngake ngasho ngathi kuzofuneka siwumphakathi sizenzeleni into yethu bese siphinde sikwazi ukubasapotha labantu ukuze benganikezwa imali, bengaxishwa imali, ngoba ngempela bafutha umuntu uma ezosanganiswa u-3 million, phela u-3 million uyafana nje no-3,000 rand. Kuyofuneka sike sicabange lokho, sozwa ukuthi ukuhamba kwesikhathi kwenzakalani ey'ngane zakwethu, singasheshe sijaje, singasheshe senzeni, kodwa nje bayashaya bathi uzojeza wemacingwane nama ukuthi kukhona ngempela okwenzile. Bathi abantu ngeke uze udayise ngomzabalazo wabo. Asazi-ke amacingwane ukuthi uzokwenza kanjani, iyoba nibole ngoba imali-ke le bafowethu yathengisa uJesu, baye besho kanjalo. Sonke siyazi ukuthi uJudas wayimukele imali, wathengisa uJesu, wagcina ehenga. Manje ithi yaziqhelisa nokusebenzisana noNgizwe Mchunu emva kokuthi kube khona iy'nsolo ey'velayo. Manje ithi senza uphenyo lwangaphakathi oluthole izinsolo zokuthi kukhona osopolitiki namaqembu nosomabhizinisi abazama ukuyiphazamisa ilento manje nokuhlukanisa amalungu ayo phakathi nendawo lapho kusolakala ukuthi umnumzane uNgizwe Mchunu uyingxenye yakho. Manje iphinde yathi kukhona izinsolo zokutholwa nokwamukelwa kwemihlomulo ethize ngenhloso yokudayisa nokucekela phansi manje. Ngenxa yalokho sebenquma ukuthi ngeke besasebenzisana noNgizwe Mchunu okwamanje, njengoba besalinde lolu phenyo olusaqhubekayo. Ngizokhumbula ukuthi abantu abaningi eNingizimu Afrika nendawo besihamba belokhu bekhalile bethi uNgizwe Mchunu uthule. Selokhu kwavela iy'nsolo zokuthi kunesamba esingango-3 million esafumbathiswa ubaba umnumzane uRamaphosa omongameli we-ANC ngaphambi kwezi-30 Juni ngomhla ka-29 Juni.